Abesitaba manje studio kanti uhlelo kubukele masikandi Friday ulethola bukhoma lana umbuso maccoka yinegezana imedia kanti lithola lapha nayitokaza kaMthalane uzulu glama phansi kamaphumulo lapha engizala khona kwalisekulunye wensizwa zakithi lana sengifuna sikhulume lana ngeqembu labafana bakaMgqumeni iziphi inselelo nithe nahlangabezana nazo nje njengabafana bakaMgqumeni yiziphi nje manifika nje endimeni nomculo wesintu nabona ukuthi abonake la njengamanje itshe liqala ngomunye umhlathi okokuqala nje ukufika kaSibusiso kaGcabashe ethi yena useMgqumeni yabona lo nto leyo yaba inkinga kakhulu empilweni zethu nasemndenini wethu nakubalandela uqobo abathandi bakaMgqumeni okwakungenza ukuthi kumise yonke into ezizama ukuyiqhubha iye phambili ngoMgqumeni futhi yayikhomba ukuthi iyahamba ngoba phela mayesethi umuntu hayi mina sengumGqumeni uzothi uyiqhubha kanjani into yomuntu owazi ukuthi akasekho mayesethi ukhona futhi ke kuningi thina okwasehlelayo ngoba obhuti bahamba bambona lo muntu basho ukuthi akuyena uMgqumeni siyamazi uMgqumeni ugule sikhona engekho right nangelanga edlula ekhothama ngangikhona ubhuti wayeselendlini esihamba no driver no DSD ayikho into eyayingangidida mase kuzoqhamuka umuntu ethi ulibhova yena ngisho sesiyomlanda emakhazeni simthathe siyomshonisa ekhaya umuntu uyagezwa uyagqokiswa yini engayingakudida lapha ekutheni uma ngaqhamuka umuntu ubusuthi wena mhlambe ngenza ukuthi uyena kwaphazamisa kakhulu lonto leyo ngoba bazi baboshwa nje abafowethu bavalelwe ejele ugogo uqale edumisa cishe ukugula kumqale ngaso leso sikhathi wazi wagcina uhamba waze washiya even ngisho izingane zakhe umfowethu zathi ukuphazamiseka nakhona njalo lapho bahlukana phakathi futhi omama beingane abanye bathi hayi uyimpela la insompi khona besijwayele ukuyibona impela ngekhathi zona lezi hayi abanye baphika ngapha inkinga nje zaningi okunye kuzinkinga ke bese sikuthintile ngoba uma sithinta indlela esiqale ngayo iwona ama challenges esibhekene nawo kakhulu nokuvaleleka nje emcimbini kwaya sawakhanda ama album kibo lobomnyama sawakhanda ialbum eyafika engathi ifuna ukuvula izinto ngenkani ngoba sasebenzisa ihawu akushwana impela nezinsizwa amagcokama ngesikhathi eqala ukubuya amagcokama alidwe uDSD cishe ama album o2 uthe uDSD mayenza izinto zakhe enza umsebenzi wakhe aqhubeka lidwe umthetho wakhe kalanga cishe nakhona ama album mabili mangaphosisi hayi nomthetho kwayibona le ndlela esihamba ukuthi inzini inameva iyaqhuzuka kunamatshe wabona enye ephumayo eceleni waphuma eceleni naye ezama ukuthola indlela engcono hayi kwayinkinga ayisasebuya kaMagcokama kunengoma eyithabuyela amagcokama kule album leyo iyafika yathandwa abantu kakhulu eyayithabuyela amagcokama abasawazi sebewezwa ngendaba bese kuba yenye lapho ke esasishaya khona ihawu igama layithi nje iXhonti yabona ke lo album yafika yaphendla kwakhomba manje ukuthi kukhona la siya khona ngikhumbula nje kwimpucuzeko kwakuphume yona lo album asesifika kathi mangena ngangigibela injomani angithi asitala lapha no DSD uyazi omhlongo wenjomani ngangigibela injomane abantu bajabula kakhulu ngalelo la ngangiqala mina ukubona abantu bejabulela abafana bakaMgqumeni ngalandlela noma sesiperforma futhi kwanjalo i626 ifika nje ifika vele leya album iYellow Bone album yakhona isivulile indlela yafika ku626 yasishaya khona kwasekuqala ke lapho ke kwasekuqhamuka ama award kwaqhamuka zonke izinto ama trip overseas cishe sinama award awu9 sinama Sama u2 ama Satma nganoma u3 amantshontsho kaMaskandi awu2 bese kuba ibest Maskandi le ama Crown indonda sesontweni yona oqala esavula ngayo kube yini igold disc yayi626
kwase kutholakala ke ne trip yokuyo performa overseas eRussia ngesikhathi seWorld Cup 2018. I626 ke sasisebenze noMjikjelwa uJaiva Ali Mgube yashela imhlophe angazi ukuthi ubani ngizomkhohlwa kulo album le kodwa abaningi abantu esasisebenze nabo uma ngathiwa ngiyabala ngashonela ngoJumbo Mampintsha